Wengenza ukuthi nginibele namukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video kamumsizi aka inkosi admin mabuqala ukuthi le channel qiniswe subscribe so zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. Sekuvele indaba zokuthi sekushayisana Iveni nemoto encane ke Eastern Cape kwadlula ke abantu abangu-6 emhlabeni lapha ke ku R61 Eastern Cape phakathi ke kweCovi imvaba neComan sekushayisana ke Iveni nemoto encane ke kwadlula ke emhlabeni noma kwashona abantu abangu-6 ke imbangela ke yalengozi ayikaziwa zindaba ke lezi sabalele kakhulu lapha einkundleni zokuxhumana abantu abaningi bayakhuluma ngazo babeka ke imbono yabo ehlukahlukene seziqalile ke ingozi wengane zakwethu sengathi abantu bengashayela kahle ke emgwaqweni bengashayela abantu bephuzile ngoba ezinye izinto lezi ezidala ke ingozi egcine sidlule nemphefumulo eminingi emhlabeni wengane zakwethu. Lapha ku comment section yakho ucinzile subscribe nizosola zonke izinto esiyipostayo kuyona ke le channel.